Nkosi ngoba amandla ayatholwa ngokuhlala kuwe Nkosi ngoba amandla yebo ayatholwa ngokuhlala kuwe Nkosi ngoba amandla yebo siyaphathiswa ngenkazimulo ngokuhlala kuye isiphakamisa isandla ngiphakamise isandla ngiwamkele namandla ngiwamkele namandla uNkulunkulu wethu
Siyabonga mzali wethu, siyabonga sonini Baba nanini. siyabonga. Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu ophezu konke. Siyabonga. Wena wedwa uNkulunkulu osibiyelile Sibonga ngasemuva uthando, nangaphambili. Waze wabeka isandla sakho phezu kwamakhanda ethu. Baba wethu ongcwele, sibonga ubufakazi Nkosi okuvela kubantwana bakho. uNkulunkulu wethu ongcwele, kuyiqiniso, moya weqiniso, kuyisandla sakho. uNkulunkulu wethu ophezu konke, siyabonga moya ongcwele. Siyabonga Nkosi yenkazimulo, siyabonga qhawe lokulwa, siyabonga wena onguNkulunkulu phezu kwezimo zonke. Uthe uNkulunkulu wethu kukhona yini okukwahlulayo? Baba wethu ongcwele, siyabonga impela singumsebenzi wezandla zakho uNkulunkulu wethu. Siyabonga Baba, sizimbuze edlelo lakho. Baba wethu ongcwele, sithi uphakeme kubo bonke Thixo uNkulunkulu wethu. Asimbonanga njengawe, asimbonanga ofana nawe. Wena wedwa ungongcwele kaIsrayeli. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu, thatha indawo yakho mzali wethu. Siyabonga mongcwele, muhle. Uyasimangalisa uNkulunkulu, uyasithobisa. Baba wethu ongcwele, ngisho sibuke emuva impela uNkulunkulu siyamangala ukuthi kanti lo Nkulunkulu ngubani ohamba nomuntu bengasekho abantu. uNkulunkulu wethu ongcwele, ubonakala umbamba ngesakho isandla, owakho umuntu ubonakala umqinisa kukho konke. Siyabonga moya ongcwele, athi uDavide uyini umuntu baba ukuba umlandele kangaka. Baba wethu ongcwele, siyabonga sithi Baba, uma singasuka kuwe singayaphi, ngoba wonke amazwe okuphila, wonke amandla uNkulunkulu wethu onamandla atholakala kuwe. Thatha indawo yakho bese uyabusa njengenkosi ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Hey, Jesus. Thank you Jesus. Kamisela. Hallelujah. Hallelujah. Amehlo Jesus. asitabe. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Usiso lwami. Hallelujah. Hallelujah. Emaluvela. Jesus. Uyo Bless your name. Tina ngekipha. Kipha. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Siphakamisela amehlo ethu ezintabeni egameni lika Jesu. Ngizocela nje kuleyo atmosphere egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uze nomnikelo wakho wokubonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uthembekile uNkulunkulu. Uno 200 rand, uno 150 egameni lika Jesu. Woza ngaphambili nomnikelo wakho. Uzobonga uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.